yashana yebo ibhaliwe 2005 MetroFM Music Award 2005 best kwaito yile yavula umvulandlela ke le le wena wavulela uElvov wavulela iBig Nas wavulela uCharacter uyena lo so mfethu wavulela ama-Derby Night. Yes. True. So abanye abathatha yabo. So KZN Tourism basibize basineze award nabo. Thiwe bafana nithathe nasibeka kwibalazo. Nani award. Times and people change, but numbers don't. It's real. Overdose on the skill, the weak come overdose. We made dough with our flower gaseous way of rose and puzzle together in the tap water. That's how our switch flows. I've been down for the streets, and now it picks me out. Split straight from the dome, say now they wanna fill me up. The time is up for you eagers. If you ain't down with us, I'm moving clockwise. Among fullness scooping them clockwise. Hallelujah. Sanbona nonke bafowethu vulo kanjalo ngisho sabantu bamabhazi sikhule ngayo. Igama lami nguZakwe sinqawu representer. And njengamanje ayish bafowethu angazi ngithini ngijabule ngithokozile ngiphakathi ekhaya lika Bhuti uThokozane Tizozo Zulu, who's the president of SIFSA in KZN, president wami nami nje bangila. So you guys are in front of royalty. Ladies and gentlemen, welcome Mr. Tizozo. Okhulumayo umntwana uThokozane Tizozo Zulu ngiyanamukela lapha esigodlweni sami kwaDilika Stwaba namukelekile kakhulu nikhuleke nje ikaDilika Stwaba ngaliphi noma yazi izolo uma ngabe uyinsizwa ukhula kusho ukuthi ene uyaye kunezibongo yayihamba uyithola endleleni kahle yaqanjwa umfowethu ungizwe Mchuno. Okay. Yebo. Wathi kaDilika Stwaba. Ibongo uyithola endleleni. Uyithola endleleni. Ngiyabonga kakhulu uvume nje ukuthi uzo share information because le show yethu ibizwa nge-industry chat with Zakwe ila siya isibambe khona ulwazi and get to know abaqali bendlela. Most importantly ukuthi kubalekile abantu ukuthi bazi ukuthi okuningi sikubukela kunina and thina njengoba sikhona singabantu uthola ukuthi manje sina akhona ama followers asibhekile but asiyenzi lento ukuthi sithi sikhona thina but show respect to usibanibani akuyibona bavula indlela and kubalekile ukuthi sihlezi sikwenza lokho thina njengamaciko nakanjalo nabeza ngemuva bakwenze futhi nakuthina kanjalo you know. No ngiyakuzwa ibaleke kakhulu le nto ngoba into engihlezi ngiyikhulume ukuthi akusafani nangesikhathi sethu yabonga ngoba ngesikhathi sethu kwakwakhiwa ibrand manje sekwakhiwa ingoma by saying that ukuthi ingoma isikwazi ukuthi be bigger than the artist. Uthola ukuthi artist alaziwa but the song out there because the artist maliqhamuka emgaqweni alaziwa. You understand the issue? And people they will go to music shops to buy ukuthi i-artist likhiphile not to buy ingoma ethile, to buy ukuthi okay makuthiwa nje Tizozo Professor iyakhipha abantu abasafuna ukwazi ukuthi ingoma kuzobe kuthiwani sebeyothenga uTizozo Professor makuthiwa uphuze chemist ukhiphile abantu bayothenga uphuze chemist. Yeah, understand ngisho abafuna ukulinda ukuthi ingoma yeah, understand so sekuhlwe kakhulu kunakuqala sekuhlwe kakhulu that's why manje uthola ukuthi ene lezi ntwana zamanje ingoma zibig kodwa abantu abarelate to them so ingoma iyaziyo kodwa akwazi ukuthi iculwa yilo yabona ukuthi ke phela you can't say names, you understand, but you know into engisho ukuthi there are a lot of songs are big adansela manje masumuzo umuntu lo usuke edansela ngokuthi this is my song bese yabuza iculo ba
yayibona lonto le Uthatha ulawa endlini phakathi. yes I understand isho yeah so iphambene manje yeah Aish, before Dizozo and Professor there was Dizozo. Yeah. I want you ukuthi usithathe nje from lapho ukuthi hayi abantu mhlambe bazise ku Dizozo and Professor but before that I was Dizozo and Dizozo came from here. Dizozo came from where kahle kahle? Okay kusho ukuthi iqala eTertiary e-university umuntu esafunda Natal Tech umuntu waye active yabo kusho ukuthi wagcina ekwazile ukuthi abe umunye wabantu ababe leader ngangi busy kwi committee le entertainment ngoba sasenza i-business management I've got diploma in business management okay all right enye into abantu abebengayazi awuvela uhlabelele yeah so laphana ke sasise city campus eNatal Tech ngang organize ama events khona so sasithi makwenziwa ama events as event organizer or committee sa end up sinokuxhumana neindustry uthola ukuthi ukuze ngayiqala ngoba uMC lento yabo kwathiwa lapha na esikoleni sine event kwathiwa wena ubuthanda ukukhulu wakho kube wena uphatha uhlelo yabo so ngaqala njalo ngiphatha uhlelo wagcina ngiphatha inhlelo emaclubini uthola ukuthi uma ngabe ngaleso sikhathi abantu ababe kwi-industry one kwaku DJ Socks kube u DJ Tira kube u DJ Sianda kube bonks ikhathi ikhathi mfethu uqala ku 2000 yeah asithi nje late 90s yeah late 90s because umuntu seziyaduma vele phela umuntu okay sikutshele nje 1997 ngingamazi u DJ Tira but u DJ Socks wayese u DJ 1997 efunda eMel Satan ngifunda eNatal Tech zo makhelwane sezahlangana ke manje ukuze abantu out there bangadideki ila security duty yes ila sekuhlangene khona kwaba i-duty 1997 u DJ Socks ezo DJya I don't know ukuthi ngikusho yini lokho but ke it was 1997 mina nawe la u DJ Socks uma ungambuza nje i-computer yakhe yokuqala wayiphiwa yimina computer uthabe nento ekuthiwa i-computer 1997 yeah ngamuphi i-computer yeah yayibona lonto le ngoba khona usize ngangicela kuyena ngoba enemoto kungenayo imoto enemoto yakubo ayeze ngayo laphana ezo DJ so kunezinto angifuna angidrophele zona eMlazi ngase ngangenayo imali ngase ngimuphi i-computer yayibona lonto lo yeah so ke i-relationship yaqhubeka kanjalo so ngabo early 2000s thina uSiyanda ube DJ uSocks ube DJ uTiro ube DJ ubongs ube DJ mina ipart bengidila ne-marketing side you understand ukuthi uma ngabe kune show ekhona eClub Tilt eyenziwa uTira no Socks mina my job is to market that event mangabe uDJ Siyanda enze eClub Rivet eHilton mina ngifaka ama post ngoflowers xova uflower sinamathelo odongeni Mlazi Mashu Chesterville Lamont singcolisa udonga nje singcolisa itheko yabo era yakho solo kukhuluma ku era yakho mawuthi eNatal Tech nanenza ama event bakhona yini abasawenza abakhona manje ongathi hayi kwakuyimina nobani noma kwakwama out nje amanye isikhathi esiningi khona ukuthi abanye baya kwipolitiki yabo nje mhlawumbe singathi kulento yepolitiki nje uzwakele lo i-leader ye-DA in KZN ngangifunda naye eclassini uNtofontofo i-leader ye-Ntofontofo ukuthi ubuye manje uselenhlangano manje ngazi noma ngimgcine i-EFF yabona kodwa bonke ama comrades wami yabona ngangibalide esikoleni yanda sethe ngisho
but yeah Okay. njengoba ngilida ama-artist lento yokulida ngazalwa nayo yabo yeah isekhaya so ke so mfethu umuntu waye-organize ama-trip lento kumina lento engiyenza manje mina ngakhula nayo sasi-organize ngikhumbula sathatha isikole saya kwakukhona indawo kuthiwa ise-Wild Coast ngala e-South Coast sayisa khona abafundi in yabo nje izinto esazizenza lezi ezenzeka ama-picnic maqala unyaka zonke lezi zinto e-SRC zazenziwa yithina okay alright sharp okay so emaklabhini yabo siyi-team yabo mina yami iphathi yokumarket event mangacanga i-event usho ukuthi Tizoza kawenzanga umsebenzi wakhe okay for an example nje lento yama SMS ukuthi uthi uhlele ekhaya uthole SMS sithi ziyawe endaweni ethini yaqalwa yimina no Socks is it yes sathatha yes sathatha sasipusha ithi ngaleso sikhathi sathatha amanye amakhala amantozana asewentwede nganginenhlanhla okuthandwa amantombazana ngathi so ke la mantozana ayema eminyango abantu ngasikhathi beke queue babhalise ama phone numbers yes so sesikwazi ukuthi manje vele sikusendele SMS yabona into leyo ubone ukuthola usithola SMS ukuthi uzobe kunani yabo hayi no flower ngala ziyasha phela siyifaka ezitopini za abantu mabeyogibe phela by the time babe abaningi abantu abanamafoni yeah so ke size sapusha kuthe umdungcobo umdungcobo mfethu South Africa ne i-Touch Africa yes i-Touch Africa amdungcobo yayenza ama-events enza ama-car nani so lento yami ngiyenza ama-club ukuthi ngiyenza nakuma-event amdungcobo yabona into leyo so nje there's a story kuyiwa umdungcobo ezi-Touch Africa tour kuyiwa ku-Eastern Cape yabo mina ngade mfethu ngu-MC kwenye i-tour yakhe umduo eyabasewestville ngiyafuna ukuhamba yabona into le ngoba le tour yahamba yagudla ithi Queenstown elandela Queenstown yabo mfethu hayi lapha na mfethu uthi uyongena kuleli amabhasi nje ayihamba ama-artists uthi uyongena kule bhasi ayishaya ngesithende uthi uyongena hayi kuthiwe hayi ntwana sigcwele hayi yabo le nto le phela vela akithi awuculi awudijini yayana leyo hayi ntwana hayi sigcwele hayi ntwana yabo hey sahamba imoto mfethu hayi khona elinye wasendiya uskido owakuyena wayene sound ne track stage you won't believe ukuthi ngakhuluma naye what it's fine sebenza ke lalela ngangiqula isound isound ngiqukulela ukuthi ngiyongena ngizohamba ne track stage ne track ye sound ngize ngiyofika eQueenstown cha kude anganani ngihlele ePickeni for ubumnandi umuntu uswakude ngibona ubumnandi bodwa ivision wawunayo yes yabo ngithanda lento yami nje yokuwa MC yabo okay alright chapu si ngihambe sizifika eQueenstown masifika lapha na set up istage sound lamabhasi angishiyile athe ngene eqhubekeza la mina sengiqoqile iqanda igcwele ngiyibambe kanje icrowd ngiyanandisa la babona umuntu ungcobo ukuthi hayi ngeke konke khona la hayi baqala bangibhukhela nami ihotel ngaqala nami ke ngaphuma etruck yebo lonto leyo so kuhambe khambe nje usho ukuthi lento yami ukufaka ama post igcine isiphumela nangaphandle ukuthi ngangazwana kakhulu mfethu no Mandoza yabo lonto ngokuthi ngangibabhukha kakhulu ngala kodwa through isikole yabo lonto hayi make banibadala yeah so Mandoza o Skim Sam ngaleso sikhathi odomiste yiso lonto leyo mfethu so abantu ababefikela kumisa so basebazi nawo mase eThekwini Tizoza yabo lonto leyo so in time ikhampani o Ichiscope o Mandoza eyayingaphansi ababe ngaphansi kwayo
In time inkampani. Ikhampani eyayiona abanye abafethu bamakhaladi abala eThekwini kodwa aba-based eGoli yabo. Kwakukhona nelokhuze khona abafethu baseMaritzburg ababecula into eyayi R&B. Ngaleso sikhathi yabo ngesikhathi sokuduma koma Twins. Sengikhohliwe wawina igama la labafana bamakhaladi yabo ababe ngaphansi. So uma be releaseile ama-post ethola ukuthi anikezwa mina-ke manje yabona into leyo ukuthi uMandoza uzorelease mina ngizomgcolisa itheku ukuthi album kaMandoza is out yabona into leyo. So kalawa naye mayifikile ngithi bafika esikoleni, so nabo ngaba ne-relationship nabo, manager yakhona uScoach gcina I think morning side kwakune I think of Universal yabo i-record label Universal ama-office ngqo ama-office abo e-Universal. So mina manje kwase kuvele kuthunyelwa ama-poster e-Universal, ngiwathatha e-Universal mina thola imali yami kufaka ama-post i-take lonke. So sebenomuntu wabo owenza lonto ngala yebo lonto le. So nga-end up kanjalo ngiba ne-relationship nawo wonke umuntu owayecula ngaleso sikhathi no ongenayo kwi-industry ngoba kwangena ne-TS record othi nabo bazwana nami nabo izinto zabo makuzo release umzekezeke imini ezelo zathi ngikhona even kuma video umzekezeke yana sen ngiyakutshela nje yabo nje siyakhruva ekugogo kukhona lapho utizo angaculi njalo futhi hayi ukuthi ngifuna ukucula mhlambe lokho akubeke clear ngikaze ngithi ngifuna ukucula kahle angikaze ngibone ngumculi yabo lonto leyo. Mina into engangitshe ukuthi mhlambe ngayenza ukuba umsakazi yabo lo ngangiyithanda ngiyenza uba MC kanje kodwa ayikho into engangithi ngizoba umculi hayi asazi ke lapho ivoice. So mfethu mana ke aniphambani yini namajita ngoba uthi nasenithini amajita nabo tira nabo cause phela angithi nenza lento ngiyabajabulisa nabo lokho ukuthi phela ngithi mina sengine relationship. Yeah so I understand bazi ukuthi mabeza ngalaba so I understand so mfethu kugcine uOskido yabo Oskido kwayithi mefikile athi wagcina sethi no wena wena umuntu ozoba umuntu wethu ekalawa nje anything asekalawa bina ama group amaningi vele Alaska Bumshaka Mafikizolo like bekube nje it was hectic BOP Trompis yebo lonto it was 2001 2 yabo. Then 2003 athi Oskido no man lento noyishow yabantu bayayithaka because mina bethu bengicreate izinto yabo vele nje ngihlala seyijive onemali onemoto i-crowd yabo so mangisho lezi nto yo Oskido athi no man this guy yabo yazi lezi zinto ngenza ingoma ngalezi zinto understand okay alright kushuthi ngelinye ilanga sikwatira Oskido babekade beze meeting la eThekwini angazi kwayo meeting yani then ukuthi mabeqeda leyo meeting it was during the week bazosenedla vele noma kwakuyindawo nje indawo ayirent eMalvan so bazozalana siyabraya kumnandi akhona wonke ama-recruitment asekala ama-directors which is uBruce Oskido uMawuta uEugene uMawuta umjokes Bus 5 kodwa speaker I'm not sure speaker yes bo 5 oyedwa engekho uDonlaka lapho because bawu 6 sebebonke so ke Eugene is not part of no of directors no so ke bese Oskido bathi uthi lo muntu ke lo nangu ke lentwana bengikhuma ngayo uthi ay ama-hawks awashaya vele la kumnandi ncane ngame sethi hayi awusho lento zakhe ay ngizisho nami lento zami ngizisho ebancane kuthi hayi no relax yabo. Early 2004 ngithola i-call I think from uSpeaker ngicela ukuthola i-call speaker ngithola i-call from Mahuta yabo manje bafona nje yabo I think babeqeda i-meeting base beyangifonela ke ngama individual ukuthi no ntwana because i-plan was ukuthi mina kufanele ngirelease kodwa bathi bona no funeka siqale sik-introduce sicabanga ukubuyisa iTrompisi. Remember ukuthi iTrompisi mhlawumbe ayina 3 or 4 years inga release yes yabo
So they want a comeback, and then there's this new plot. Mina, yabo. I message to no is an something, yabo. Basically, ngiyacabanga ukuthi iTrompisi fethu ekukhuleni kwami ngikhula bedansa amaphantsula sikhule sibuyela kubona yonke into namanje basadansa noma sebadala namanje futhi yabo they Tauga came up with the song ukujayiva ngaqala ngingaka awungaba ngaka awumanje sengi yabo. So I created that song. Uyafika nawe ngqo. Yes. And mina ngiculayo laphana. Ihit. Like nje ngiyayicula yonke leya ngoma mfethu. Ama crotman aloke ngibheke but if you listen ivoice yes ivoice ayishintsha. Umuntu oyedwa yabo lo imina ngiculayo leya ngoma yabo. So I did that song with Mandla Speaker yabo. Okay, alright ke Trompisi ke and then Mahuta senza khona into la yeah ikhumbula. So imina futhi created that song yabo. Now yaba ku album MetroFm and then I think it's about 3 esithathu umama uzongixolela awuzombona kusasa twerere hayibo yabo nje ingoma yamaqala ngiyakubona ukucula angaze ngibe e-studio yabo ngizongena e-studio sasekalawa ngizokwenza le hit le yebo lento le producer bani ngaleso sikhathi uspeaker le enye and then lezinye ezu2 I think uMahuta yebo ushaya isikhopu nani ngqo face noma ngiyakutshela wena mfethu hey yabo okay alright mina nje ngiyayenjoyela kumnandi nabo bachaze ukuthi hayibo lo muntu lo ongaphelele umoya yabo kumnandi qaleke manje 2004 hey thiwa indoda engathi kuzofuneka usondele ngaseGoli ngoba manje ke hayi mina ngafika record ngahamba yeah hayi manje sengizwe ingoma eRadion mangitshela abantu bangiphikisa thiwa nginamanga mangithi mina ecabanga mfethu yacaba umuntu phela ngithi awukaze ayibo abazanga nokuthi ngiyo record nokuthi ngumuntu onamanga nje futhi ngalesa sikhathi ke kwangajwayele iGoli yabona into lokho wangabi akho umuntu oculayo la wala ithe you know iartist yabona so nangilozo qamba manga Trompisi mawunyuka wena unyuka wedwa hayi namahla ngedwa yabona angakamazi kwa professor phela kwakunama group ngaleza ikhathi angakamazi kwa professor yabona hayi okay sharp 24 ngimuveke to eGoli ekalawa so ke iTrompisi ke manje ngimiyo performer ama shows amakhulu mfethu khumbula khona ishow eyayise Soweto oqala wami uperformer yabo saseSoweto mfethu kugcwele ke into azo ibone ngiyaculayo manje ngeke ngicula neTrompisi Thana nokudanga ngidansa umkhaba ungakabikho ngiyadansa ke njalo mfethu mangidansa mfethu yabo abantu bangiscreamela hayibo mangiphuma hayibo yabona nje ukuthi uyabona lento yenza kuwena mhla uqala yenza kunomba ukuthi leyo excitement yabo for sure I guess story shake kamnandi hayi ayiphakameke mfethu ukuthi hayi wonke indawo yonke ke indawo ke manje even beka ama interview sebehamba nami yabona nto say like abantu nje bajabulela umuntu omusha nano dance engidansa ayihluki ngiyabhenga bona bashaya ispantsula so ngilento fresh nje ehlukile njengoba ngisa fresh namanje ayibona lonto so bethu late 2004 Oskid yabona manje hayi ngeke Trompisi it yabo avela athi la hayi ngeke lento ana ngifuna manje ukuthi ingibuyisele iBrothers of Peace yabo benoBruce iPOP yabo nalapho uma usakhona ila ngaqhama khona shiyisicefe awushiyisicefe uthatha umuntu omthandayo yayibona lonto then senza leyo album uWinnie Khumalo mba maka retire hayi uWinnie Khumalo boom senze enye ingoma ibumper to bumper nami yabo lethi sekhona ozolahla bamba umuntu wakho ngoba uzolahla yazi le ngofuna ngiyibuyisa so sishaya leyo ngoma ke nePOP sishaya ingoma ezu2 futhi lezo ngoma zashuthela ama video leyo ngoma zo2 zashuthelwa la eThekwini yabona nto so yaqala manje iTheku selivela ku TV yana seyalo nto dem qala iTheku ke selivela ku TV that was 2004
yabo 2005 Kuyaphuthuma, kuyasebenzeka nje. okay ngo-2004 kwilokhuzana kwilokhuzana kwi-BOP awuphazamisa umsindo wethu 2004 kwi-BOP ke yes la ke album okuyona uprofessor wenza naye ingoma ezo2 same album okay lapho ke saqala khona kwazana noprofessor because ngiyabonana nje studio okay kahle enye into abantu abazi ukuthi uprofessor ngamfica egoli adingwe sena 6 years ehlele esegoli yabo wayine passion kakhulu yo music kunengoma eziningi ezaphuma ezayibhala uyena but underground yabo thothi uyabhala zicula abanye abantu so ke manje ke sesiyathorisha noprofessor sithorisha neBOP ngoba sine ingoma ezenzile iBOP yabo sazwana ke kanjalo ke yabo ukuthi ayivela indabuko yes yayibona into leyo okay alright sharp because nayo into ayisho ukuthi hayi engizoyithi hayibuka kodwa lo muntu lokuthiwa uphuma eKZN owenza amasimba ngama-hooks because oskid wazangiqamba ukuthi ku-master of hooks because yona into engangibhizi ngapha but uprofessor intanswembu ngayo kakhulu la story ayipeni-ke bandle South Africa uhamba yedwa tshela hayi uhamba yedwa-ke hamba yedwa-ke lokho-ke hayi ayisaluthi kuyena uprofessor ngalokho yabo so-ke iyona into yenza into professor ibe nswempu because ngangifike ngithi ngibalance kanje eseyena efike lento ayichaza ixoxa ibe story yabo nje kamnandi so Oskido athi okay akusho ukuthi angithi remember kufika kwami eKalawa kufanele ngirelease angisareleasanga kwathiwa ngifeature iTrumpis nganga-release kwathiwa angifeature kwi-BOP yabo Oskido angitshele bekade bese meetingini uthi no besine meeting lana namahlotman kanje decide ukuthi niya no professor sinhlani senibe igroup yeah understand it's how yes yayibona into leyo not njengamanye ama group ukuthi sasuka sayigula siyophanda sonke no sahlanganisa iKalawa ke inayo lonto mfethu ukuhlanza abantu because even imafikizolo yabo nje kunendlela nabo abahlanganiswa ngayo yabo even iBoomsha kunendlela yana se iKalawa bigude kuhlanza bipilivela ama groups ngalesa sikhathi yabo bipilivela nje kuma groups yabo and futhi abeba successful yabo so meseke yakhe kanjalo uTizozo remember ukuthi vele sekunalento uthi uTizozo waveli kwiTrumpis kwaba nehit kwavela na kwiBOP kwase kuthiwa no ngesinakhela igama neyale group ongcono sizothi Tizozo and Professor yeah understand into leyo so yeah lakhe kanjalo ke igama leTizozo ijani life before lapho phela ngithi uyaqala uyaduma wajala abantu banaziyawa ngapha nangapha ziyakha lapho mfethu mina ukuthi vele ke babe angithi kutshela ukuthi even nase babe ngithaba ngithandanga ngoba ngicula ugcobo njengagcotshwa nalo mhlawumbe ngazalwa ngibethe yabona nje so vele kodwa ke ayinje kunaleyo nto ngapha nangapha yabo mawubuye eThekwini ziyakhala yeah understand nama out ancanyiwe ngapha ithe angisabuya angisekho kakhulu eThekwini yabona into lo bese sivumeke ke noprofessor ukuthi hayi izoba negroup kanje so sesithorisha neBOP yabo kushuthi khona futhi kwakuyini igama zanza angisazi igama le labanikazi bale ya beat le yabo lonto le yabo yaphesheya ne xoxosha labantu hayi no akuzwakala kunankingi siphakathi kwaDilika Sidwaba hey lezi story mfethu ziyazipaka kakhulu yeah mfethu kusho ukuthi uOskido bavumelane nabo speaker yabo because uprofessor waye kakhulu ku speaker ngoba vele babe nokusizana kakhulu uyena umuntu wayejwayelene naye kakhulu yabo so bakhulu bayihlanganise ngale group so sesithorisha neBOP ngiyakhumbula Hinjaka Mteva mangisabela Kitty Timon. I never sell out, I sell in like Dion. Unless if it's a show, then I sell out even indoors, but then I selling for Buzeli to Ayabitos. All right, yeah. Shuti, kushuti ulokhuzana mfethu Oskido
kube le ngoma ayidlalayo yabo kushuthi mayidlala le ngoma professor a create lento ethi mawufuna ukujiva ozedebe from red zanzanzanzanza leyo ngoma yaphesheya ne yes nomela oh yes sengikhohle igama man Okay. but yeah it was a big song and then awuziwe kakhulu ke lapho ke kwaqala khona ke iDurban ke ngisuka lapho ngesikhathi idlala ngene studio zaduma masifike eGoli safike sayirecord yayibona into leyo siyirecord ingoma grand bese kuthi ngeweekend kanti otira bazo DJ khona iclub yayirun Oskido lapha eRunback so bazo DJ khona Oskido Chinaman uSocks yabo yeah so ke bese ke athi Oskido I know akiyo studio I yabo so I know ayifaka iDurban Finest kule ngoma yethu mawufuna ukujiva uzeDurban sase bafika vese siyirecordile sino professor sebezo eda ke ngiyabona lapho ke into ekuthiwa utira lento ekuthiwa uSocks abakwazi uhambela ke ukwacula ke kahle yeah hayi babhalelwe futhi bese siyabazama ke sibazame nje ukuthi yabo bagcine sebebona ukuthi hayibo hayi asibabhalelanga ngapha onke ubhalele yantu ubhala uthi into ethi tira yayibona oh bakakhumbula bashaya isinyana ufuna ukuthini manje ngiyakhumbula ipisinyana nje uyibhala nje into ethi iDurban Finest hayi bengitshela ukuthi bashaya amavesi hayi no awekho mfethu awekho yeah it was our song mina no professor so saze siyabafaka ke just for ukuthi iDurban Finest nayo yenza ngawodwa kwi DJing yayibona into leyo babehamba bodwa nabo kwi DJing lathi la sifikile ngokucula yabona futhi kodwa nje into eyodwa mfethu uma ungaki leya video uzofica uChanaman ufice uDJ Sianda ufice uSocks ufice uTira ufice lo kade sebenza channel DJ NDX NDX you understand so nje the movement you understand sasinto eyi1 yabo so ke mfethu actually ke asenze album ke manje hayi lapho ke senza nenye ingoma khona lapho isicathulo lapho uSocks wahamba ke uSocks ke lapho ke isicathulo ayishaye isicathulo hayi yabo nje mfethu nje kwakumnandi yabo sayenza ialbum yaba right yaphuma boom Dizon professor video kwamnandi yonke into kwaqala manje kwa itheku langena ukuthi phela before phela it was Zola yabo uqhamuke Zola nje umusha ayikwathi uqhamuke Zola sayishintsha ke lento yabo nanokuthi thina masifika leya beat yayi slow thina sathi uyisheshisa because abantu basitheni bathanda ishaya that's why even nani sengena ku hip hop eThekwini ayizange izithola ireception kakhulu because eThekwini bethu yabo mfethu thina sambayo ama club yabona kwezinye indawo uma useGoli noma useCape Town manje amantoza akho noma engene eclubini bakhokha bangene babheka indawo yokuhlala babuka ukuthi uba udlalayo yabo mangadlala ubani bahlale phansi bachilex yabo lona lana eThekwini hayi wena uthi sakwi-queue umfaka istembu ziyawa nathi senawo aqamula amakhanda abantu lapha kalezi yeyibona uthi so zivuma nje ufaka istembu nje or umfaka itag ayingabi khona ama-tag kwakusayitembu faka istembu nje seshaya ivuma yena nje ya understand uthi so sazama ukuthi ibe njalo ibe kwi-standard se-house ikwato yethu yabo then ke sayithina sino professors namanje sibiza ngekwaito then ke sayenza into eDurban ukuthi ize ibize eDurban kwaito o-Elvo bafika wayibiza ngeDurban kwaito thina sikaze thina siyibize eDurban kwaito because thina bese understand ukuthi siseGoli sisayinwe futhi eGoli ekalawa yana sele lonto leyo so kodwa futhi anibanga nankinga hayi thina sikaze sibe nenkinga yabo so fethu yabona manje ama-interviews masingena e-SABC siyabangwa MetroFM siyabangwa yabo siyabangwa wena yabo so uma masame ama-passage wobona ama-passage ase-SABC
kulokuvela abantu ukuthi nami ngibuye like abantu leya ngoma mfethu yenza yashintsha abantu abaningi Too much. abantu Too abebese much. egoli besaba ukusho ukuthi baba sethi KZN Yeah. but after that song wonke umuntu wayeproud ukuthi nami ngaseDurban nami ngaseDurban nami yana sena nto because now sekunabantu abasimele aba proud ukuthi basuka kuphi Yeah. yeah understand into them hey mfethu Lunjani uthando eThekwini via ama department mhlawumbe ayikanibiza niqashe. lalela ngithi ngiza lapho ukuthi ene ama department aqashwa Department of Transport Olundi qala nje ukuthi isiqashwa Department of Transport hey department manje ubona basebenza ngako ukuthi company CK wara invoice onke lento sizazi yabo lapho ke sakhuluma noTirak yabo ukuthi uTira amanage into zethu ngoba yena wayesenayo iAfrotainment yabo amanage into zethu la eKZN but thina siphethwe yini kalawa khuluma lana uSkito kwavunyelwa into zala eKZN izomanage uTira zitizo zenprofessor you understand but sikalawa yeah understand a lot so phela muzokhumbula ikalawa vele iAfrotainment incelile kalawa ukhumbula even ialbum album lePinas lokuqala lali kalawa ngiyakhumbula yeah understand what it is nabo iTurban yeah so kuna leyo nto nje yabo ikalawa idlale irole enkulu kwiindustry yeah eziholi yase South Africa phela vele yabona into leyo Yeah. so ihlo labo lokubona thina no professor ilona lasiza ukuthi iphakame industry yethu ngoba unozi mhlambe ngabe namanje sisabhili vele ukuthi igoli yabo Kahle kahle. so ila thina no professor thatha decision ukuthi no prof asibuyele ekhaya ngoba siqhamuka amagigi government and futhi ekhaya ku right Yeah. sekhaya yayibona into ekhaya kusekhaya yabo so qala ke manje hayi sisithola ama event uSox icompany kaSox idila lento ze government iyona yayine contract with iyo transport so hayi ke siyaqashwa ke lapho webhu ngapha nangapha yabo ayangena amagig imali yangena lapha kuTira yabo enye izinto futhi eyenza uTira abone ukuthi yabo because imali eDJ ngincane kunemali yethu yokucula yabo lonto le and ama government department they believed ukuthi kufuneka ukuze insetsha manje ufuna uma stage ucula so lento uDJ ufika dlala ingoma zethu secret yeah understand lonto le so ke uTira wayibuka le imali ngala onami ngicule yayibona awuthi ngithi kancane ngibone yayibona lonto le yeah so mhlawumbe ngakho usumthola kuzo zonke ingoma yeah kade ayibamba le yayibona lonto le ukuthi hayi ngala music ikhokhwa kakhulu kuno DJ so ke mfethu ke Sikuthweni ba masha 25 yeah Durban finance like khiphile ubongisila ukhiphile yo awethina sobabili kuthweni MetroFM award zonke zinominate inkinga because ngiyakhumbula kahle ubongisa ukuthi Yes. akakhiphanga ekalawa kodwa beniyifemeni sonke nje siKZN ayike thiwe MetroFM award yeah akuphi ase PE yabo ama MetroFM award nje bese PE ay sikhulume no Durban tourism elinye India lapho phela sifune ukwenza was it Durban pool party yes siyenze PE ngiya unlock weekend yaba award baba hayi baba Yes, book iBNB ngale hayi futhi hayi yani support ikalawa lapho babeza ya bayiphathe Okay. kodwa yenziwa iDurban yenziwa sayenza ngeCampanatiro okay sayenza iAfrotainment imali yangena iAfrotainment okay yabo afethu akuyona imali enkulu yayikhishwa ukuthi kwenzeke lento efuneka yenzeke yabo so fethu ayikho iphathi yayidlula leyana ke yabo kanti fethu yebo angiyazi le nto yenzeka lapha mfethu sivele swine sonke ubonke sabuye neaward Tira iDurban finest Sox babuye neaward Tizo and Professor for the first time fethu le award fethu ebafu awukuthatha le award lapha phela uzongena endlini yeah lilokhuzana leli award le fethu li history yabo kanjani na it's a first kwaito award ukuthi ize eKZN
ngisho ngathi ubhigi manje or ubhigi nini but le ade la mina ngiphethe history ivula ndlela yebo yayibona into leyo you understand shout out to Tizoza and Professor yes injalo so thina salande thina kahle sawuqopha umlando yabo ngoba ngoba sijwayele phela ukudlula la Zola ilokuyezola yes abantu babodwa beshintshana bodwa ezola ukhumbula nathi siyayivala la uZola wasezola uMandoso wasezola oMzambia wasezola yebo nje ngalezo sikhathi oBrown Dash yebo mfethu so nje yabo nje siyayivala ke la yebo into le so nje 2005 baba hayi Tizoza and Professor yes hayi sabuya nalo liphila yabo into le hayi nasebenza sabuya nalo liphila mfethu kuthe njalo boom KZN tourism yathi hayi uzani yashana yebo ibhaliwe 2005 MetroFM Music Award 2005 best kwaito yile yavula umvula ndlela ke le hayi bafowethu le wena wavulela uElvov wavulela iBig Nas wavulela uCharacter uyena lo bafowethu so mfethu wavulela ama-Derby night yes true so abanye abathatha yabo so KZN tourism basibize basineze award nabo thiwe bafana nithathe nasibeka kwibalazwe nali award leni hayibo sekusenjalo inhlangano yezepolitiki yabasebenzi ikhosathu yasibiza nayo yasigaxa futhi award Tizoza Professor yabo ikhosathu yase KZN yabo hayi ke lapho mfethu kwase yonke into manga okay mangabe kune event yeIFP Tizoza Professor yo performer lapho mangabe kune event yeNC Tizoza Professor nekhosa ithina sodwa abaculi nje base KZN siyazenzela hayi imali ithi tata siyazenzela baba siyazenzela mana ke le iyayiza yini nemali ama awards ngalesi sikhathi no hayi no hayi baba kwakusakhanda kodwa awuba ukuhlonishwa yabo kakhulu ithola recognition history yes kakhulu yabo so ke 2005 sabuyani award nanani okay alright ikho story ngixoxa yasona ngihlala eSouth Beach yabo so ngihlala eSouth Beach mfethu nonke vela nginakabi nemizi nje ngihlala kumalume wami uLandi uSandile yabona umgaqo lo agayi lo okhupha ukuthi cross Florida uSandile Thusi umalume wami hayibo kahle kahle uma uhamba lapho sukuhamba umgaqo wasekhaya anokhawula nipheka amadoda so ngizalelwe nje kwipolitiki yabo so ke ngihlala nomalume uSandile Thusi yena wangifaka okay lento zepolitiki ngihlala noSandile Thusi ngigibela itekisi ngiya workshop after award mfethu selikhona cabanga anginamoto ayilalela mfethu ngihlele etekisini mfethu namatwazana u2 ahlele emva kwami ayaphikisana uthi omunye uTizoza uthi omunye naye ngafa again Tizoza kwazi uthi omunye Tizoza lona mfethu athi hayi Tizoza la etekisini nathi athi ngeke le twaza ithi yasho ngesingisi yathi nje where is BMW mfethu lashaya la lelo gama mfethu la kekeneza ngashaya baba kadudla TV lalela ngagcina lapho ukugibela itekisi ngabuyela emuva ngecab bengabi khona uUber ngabuyela emuva ngecab hayi mfethu ngacela itekisi mfethu ngoba usaya wena kodwa akhola lamahloni kodwa nale nto ukuthi yabona mfethu lento ngiyiveziswa yini ngiyiveziswa ukuthi mfethu ayikho nebhlungu nje ukuthi udume kodwa uthola ukuthi awukho kahle ngasemasentini ngifisa ukuthi imndeni ezala abafowethu abadumile ikunderstand lokho ukuthi ene uduma lahambisana nemali siyaduma ngokuthi manje sekuphila i-social media ukuthi mhlambe unama following eningi i-social media nana awukhokheli lokho lento isafana ne-in-service yes ayifaki imali in-service ukuthi sisaqala sisahlanganisa so lonto leyo inokulimaza ekuthenini abantu uma ngabe bekubuka vela ku-TV ba-expect more especially family and people around you understand lonto lo
kanti akahambi nemali, you understand? Eish. And nama fake houses esuke swabhukile for ukwenza music video ube muhle, fake cars oFerrari esingenazo imali zokubathenga, yabona into leyo. So babuka leyo nto, then they expect ukuthi uma behlangana nawe emgaqweni bazokubona utravel ya Ferrari ovele uyidrave ku TV. You understand? You understand? At least manje sesiyawazi nathi ukuthi sibe nemizi enama swimming pool, yabo siyawazi ukuthi siveze ijob ubona nje la kwaDilika Stwap. Siyawazi ukuveza into ekhona, yabo siyakwazi, you understand into le. Siyakwazi ukuthi nje ubone umphetho wami mfethu ukuthi akekho nomphetho ka100,000 mfethu, akekho osavelile, yabo akekho osavelile. Sayimina yabo nami ngisayimele South Africa ngomphetho wami, ngisayibambile umphetho wami ukuthi hayi man lo mphethe lona hayi ususwa le Italy uza ngomkhumbi kanje ngakho kakhulu, yebo lona. Shout out to Tiza. So yabo mfethu sesikwazi uba nemizi, sesikwazi ukuthi sakhe emakhaya, ukuthi umuye ekhaya, yabo lonto leyo. So mfethu bengifuna ukuveza leyo nto leyo, yabo lonto leyo. Kodwa ke into eyenzeka after leyo nto, umuntu waqala ke thenga i-microbus. Wonke umuntu waselokishini bethanda ukuthi ayi ibhasi, dumama bus. Yeah, 2.6. Awumafuni. Landa ibhasi professor, landa ibhasi. Aba namabhasi. Yabo lonto le sesashintshana, masakule show sama ngelakhe, masakule sama ngelami, yabo nje. Se nase si right, yabo. 06 lapho 07 nje. Fethu angifuni uqamanga, yabona mfethu indlela imali yayiza ngayo nathi fethu nami ngiyaziplay ekuthenini ene sasimosha. Hayi mina no professor singangena ukuhlala ehotel inyanga yonke. Yes. Can you imagine? Kuhleziwe nje. Kuloku kuza kuloku nje kuya order stock, kuya order, yabo nje kuba mnandi nje impilo nje mfethu. Yana selo nto le. Hayi sishayile mfethu avuna uqamanga, yabo. Mina ibhasi lami mfethu ngayilesa sikhathi ngalifaka isound at 30,000. Ngiyayibona into leyo. Shanga maleda seat abhalwe izoso, yabo. Kangithi uma ngifika eGoli or manginama award, mangifika caca, yabo nje khona mfethu India show uNyovest ngiyamrespect, but sashootha angazi movie nya shootha ivideo ka Ricky ke love Zulu. Lapha eyathini. Zulu girl eyathini. Yeah. Wathi ukhasa mina hey Zozo ngangifisa ngoba wena, yabo. Uthi uma ufika ngebhasi lakho hey yabo mina ukuzwa leyo nje show Cassper Nyovest ukuthi wayefisa uba yimi. It means a lot. Yeah, understand ngizama ukuyisho, yabo. So ngathi mina yeah man ngangayinaki mina yonke leyo nto, yeah nase baningi abantu abanokusho leyo nto, hey yabo legend Fruitman, hey bro, mina mfethu I'm still young. I'm still young, yebo. Hey. So muthi Fruitman, hey ngiyazithoba ngithi hey but mina yabo yabo. So I'm fresh, yabo. Cause I eat fresh. Cause yazi cause la Dilika Stwap boni na nyamadwile, we only eat fresh meat. Yeah. Only fresh meat. You understand? To keep you fresh. No. Yeah, you want that. Could we punchline? Yeah. So mfethu besa sesine moto, yeah. Then mase performer, I remember it was Westville University. Hey mfethu Zex bantwini. Athi uZex 8 zozo mfethu. Kunom elvovo la engimphushayo, athi Islami engiliphushayo la. Sicela bana mfethu ukuthi nisifake nathi, yabo. Ngifayele na athi sikhulume no professor mfethu. Na amajita athi kanje professor hayi no professor athi hayi sure. Yeah. Thumbs up simfake elvovo kusho yethu. Hayi baba we. Abantu babengazwile ukuthi abantu babefuna so hey keep on this dude nina sifuna izizo zen professor hayibo. Ngithi uzothi hayi lapho. No lutho. Lalela. Abantu ngifuna ulalela uma ngithi abantu. Hayi. Following years same people. Babethi hayi elvovo. Abantu abaxoka abantu same ngoma.
ababengayifuni yabona mfethu ilive. So following year release Elvovo. Elvovo naye asirelizanga lo nyaka samdidelela ispace. Huqe alandele leli award. Shoot 2006. Into emnandi la niyamsupport. Sisonke. Yes, sisonke. Hayi kusho ukuthi senjalo lo muntu eloku egole eThekwini nini hlangane no Danger Big Nas yabo hayi sizwane yabo. Okay, uDanger ngintroduce ku Kid, uKid iowner yecompany ayibizwa nge Why Not Record. AI sign